sehlele seyinkabe angithi samukududuza amaphakethe imali la iningi ngakona kukho ngasekhaya kuseyinkabe noma kukude ekhaya kodwa ngihamba ngibuye noma kukude kodwa ngihamba ngibuye noma kukude ekhaya kodwa ngihamba ngibuye noma kukude kodwa ngihamba ngibuye noma kukude ekhaya kodwa ngihamba ngibuye noma kukude kodwa ngihamba ngibuye noma kukude ekhaya kodwa ngihamba ngibuye noma kukude kodwa ngihamba ngibuye umuntu sehlele semhlaqweni shoba fethu igama uSabs ngizingilalela le track shisho kakhulu le track and I think mostly ikhuluma namaphanda in a way yabo, so noma ungalona iphanda like ikwenza ukuthi usukume yabo uzithathe like gcina ngosuku sidinga imali yabo ukuthi survive empilweni, so uyakhuluma namaphanda musemgaqweni most of the time, khumbula umndeni. It's a nice song, like sure, and ne-hook yakhona grand. I believe ukuthi hits and if ngathola maybe ama radio play yonke that thing leyo, I think ingenza kahle nokuma charts, so it's a nice song, can't say anything bad about it. Ne-hook yasho like dope encanywa, so guys keep on making good music and anything encanywa ngayo. It's an African song, like bona lezi ngoma lezi ingasho ukuthi mhlambe ziba sound Americanish like but relate nomuntu osemakhaya, umuntu osekazi, umuntu osemadilobheni town blah blah blah, relate nawo wonke umuntu, so pick up qhubani bafethu.